ngokaJohane isahluko sakhona u19 kanti ivesana yamashumi amathathu. Amen. Wathi ukuba uJesu ewamukele uvinini wathi ufezile wagebisa ikhanda wafa. Amen. Futhi majola ngiyacela ukuthi ukhuleke baba izilapho yaphila amen ngamadoda akhombisa endleleni abanamleyo ingamanzi kwabanani nale Nkosi silapho ukhuluma ngalo Nkosi yami impilo yakho sizwe Nkosi ukhulumisa Kodwa uJesu esewamukela uvinini wathi ufezile. Amen. Wagebisa ikhanda wafa. Yes. Mhlambe angibheke lento ke bese ngihlala phansi. Amen. Lento athi uJesu ifezile agebisa ikhanda bese yafa. uJesu ngike ngezwa ke kuhlatshelelwa kuthiwa ekufeni uzoqeda umsebenzi ngoba kuqedwa noma kufezwa ekufeni. Bathi uZungu yonke lento exoxiwe kusuka enzansi. uJesu ubekade elungisa amaphutha enzekile. Amaphutha alungiswa emthini wehlazo. Hayi good. Ngoba mesihlehlela emumva lento uJesu ebanga ukuthi adele amazulu ehlele enzansi ukuzolungisa amaphutha onakele emthini. Kwabanga ukuthi ubudlelwane bethu noNkulunkulu kube khona igebhu angabe sakwazi uNkulunkulu ukwehla avakashe ensimini. uJesu ke umehla emhlabeni wathi mhlophe uzolungisa isimo ebekade sonakele ukuze thina sisondele uNkulunkulu. Inkosi. Hayi awudingelanga ngoba kufeziwe. Kufeziwe uJesu uyisho lento ngoba umsebenzi ekade awudilikele ezulwini eza emhlabeni uyabona ukuthi usuphelile. Ingakho egebisa ikhanda lakhe emva kwelizwi lokuthi ufeziwe. Amen. Kahle kahle ulungiswa la iphutha lomfana alenze emthini. Kwabizwa ukuthi ngoba lento yoniwe umfana ngemuva wayona emthini nayo ayilungiswe emthini. Ufeziwe. Wagebisa ikhanda wafa. Kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. uJesu ulungisa ama-mistake enziwe omunye umuntu. Ngoba lithi iBhayibheli mevamile uNkulunkulu ukwehla ezulwini avakashele umuntu njalo ngosuku. Kodwa ngenxa bazalwane yokukhohlwa nje komuntu wahla uNkulunkulu wavula ibanga nomuntu kwabiza ukuthi umebona uNkulunkulu ukuthi abantu baguqabhuqwa isono wemadoda ubani engimthumela enzansi. Bathi uJesu thuma mina ukuze ayolungisa isimo.
uzawulungisa isimo. Uxoxa lento nje esiphambanweni wathi uzungu uNkulunkulu uJesu uzama ukulungisa isimo. Kuyibhadi-ke ukuba kule nkonzo bazalwane ufeze kodwa wena usekude noNkulunkulu. Ngoba sizohamba nevesi madoda, sizohamba nevesi wensizwa nani wentombi kodwa sikude noNkulunkulu. uJesu uzama nje ukulanda umuntu kude amsondeze kuNkulunkulu. Haleluya. Bazalwane, uJesu emva kokuthi esesilungisele isimo waqeda wathi feziwe wagebisa ikhanda wafa wavele umsebenzi uqedwa ekufeni. Umsebenzi uqedwa ekufeni ulungisa isimo la. Lapha phambaneni uJesu ulungisa ke isimo. Hayi Jesus. Ayikaze ukuze mina engikude ngisondele kuyena. Hayi ngoba ibhadi-ke ekuseni sesihamba uzohamba wena usekude noNkulunkulu ufezwe kanti wena awukaze usondele noNkulunkulu. Hayi ngoba kulungisa isimo la. Kulungisa isimo. Kulungisa isimo. Kulungiswa amaphutha ngamanye amazwi. Kulungiswa amaphutha ngoba kwenzekile baba upresident lento kowaxoxa ngayo yokhohlwa wayifika indoda itsheliwe imiyalo kodwa indoda yakhohlwa ngezingasikona. Hayi ngoba wakhohlwa wenza engasikona uNkulunkulu uyamuka isali ivesi. Kuyivuka ivesi ukude noNkulunkulu kufike ekugcineni ufezwe sali ivesi uNkulunkulu ahamba umuntu. Ahamba umuntu. Mhlawumbe ngakho bazalwane, mhlawumbe ngakho nohambo lingafani. Ngakho nohambo lingafani. Ngizwile mfethu uchaza ngombutho nathi izinto mhlawumbe nami izinto engizenzayo angizithathanga ebandleni ikhona into eyaxoxa embuthweni ngayilalela namsiza. Ikhona into eyaxoxa embuthweni bazalwane mhlawumbe yaxoxa bengasanakile kanti mina ngiyasizakala. Kufeziwe. Kufeziwe. Wagebisa ikhanda wafa. Kwingozi-ke kufezwe sokhela kanti kusekude noNkulunkulu. Kuzolungiswa isimo ngingafuni ukulunga mina. Isimo sesilungisiwe. Emva kokuba sewemukela uvinika uJesu wathi kufeziwe. Wagebisa ikhanda wafa. Amazi wabhala le ngoma ukuthi okade kwesiphi isimo ekufeni uzakufeza umsebenzi. Ekufeni uzakufeza umsebenzi. Ngoba nami uJesu esiphambanweni uthi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Angiyeke. Hayi baba umfundisi. Hayi kodwa bengizama ukuveza ukuthi khona amaphutha ekade enziwe. Ngesikhathi uJesu engakasuki esubeni ayabuyela ezansi. Akwona amaphutha akhe futhi uhlophe uJesu awalungisayo kodwa amaphutha enziwe umunye umuntu otsheliwe ngenxa yokukhohlwa wenza amaphutha kwabiza ukuthi uJesu aqoqe yonke icabinet yakhe ahlale nayo uNkulunkulu abuze wemadoda ngubani engakumthumela emzansi amelungisa isimo. Wathi uJesu-ke thuma mina. Wathi uJesu-ke thuma mina ezolungisa lisimo emthini wehlazo. Ezolungisa lisimo ezokulungisa lisimo ezoqeda umsebenzi ekufeni. Sengiyayeka madoda. Kodwa kulungiswa isimo la siphambanweni. Kulungiswa isimo esenziwe umfana wokuqala. uJesu uzolungisa leso simo. Uthi kufeziwe nje ulungisa isimo ukuze mina ngikude noNkulunkulu ngiphile ngisondele noNkulunkulu. Amen. Angihlale phansi ndoda. Angihlale phansi. Kodwa-ke lento ukuthi sokhela sike sayixoxa sathi iyafana leyo munga. Hayi